Umngani wami lo wafika kumina wazocela ukuthi ngimdayisele iweave. Ama-weave ngiwadayisa ngo-4,000. Oh, unesaluni wena. Yes. Okay. Yes. And ngamdayisela yona wanginikeza 1,000 enye wathi uzobuya angibona. After that waphinda wabuya futhi wathi ucela ngimenze lokhu makeup, ngamenza imakeup wangangikhokhela. And then wacethi ngimfake neweave futhi ngaphezulu. Okay fine ngayifaka wayithatha ayina leyo ayini weave wangishisa ngayethangeni. So nje wangibhalelela kaMzansi reality show ingoba ngicela ningisize ngikwazi ukuthola le mali yami engakuyeni. And into eyenzeka the day ezengishisa la saxabana khona esaluni kwafa ibuko kwafa into eziningi. So manje ngifuna ukuthi ngikwazi ukukhokha le mali. Hayi khona la singena khona. Sika khona la? Yebo khona la. Oh anangu uyana lo. Ophi? Nangu uyana lo. Hawu, uyaphila sisi. Samngana akho manje. Ngiyaphila. Sangomngana akho manje. Ngicela usiphi indawo ukuhlala phansi. Hayibo. Hawu, hey, fana. Hawu. Manje, hayibo. Viva. Bambe lapha. Bambe. Uyangijwayela. Kanti njani manje? Ungijwayela kabi. Ngangijwayela. Osisi. Hey, asizithi uzodlala la. Wo usukhombisa ukuthi wena usile manje. Funa imali yami, funa imali yami. Funa imali yami, ngifuna imali yami. Ngiyayifuna. Kunini wangiqala? Kunini wangiqala? Ngiyayifuna imali yami. Ngeke ngenze wena islim, sungenza islim kakhulu. Uyabona ukuthi usufuna ukusifukuzisa manje. Uyazi ukuthi mina ngisebenzi ngenxa yakho. Kusamele ngikho izinto zasesaluni, ibuko, izinto ezafa lapha. Angisazi ke yena ukuthi ufuna ngoba ngachazelile ukuthi siyayidinga. Nala ngihlala khona kufanele ngirente, ngizoyithatha phi imali ngoba phela kufanele ngithole le. Kuze ngizokwazi ukuvela umsebenzi. Ngizokhuluma nawe kahle angithi mina. Usisi ukhala ngokuthi wena umoshele umsebenzi. Nawe uphala ukuthi umsebenzi awusasebenzi. Kodwa futhi ubusebenza ungayikhokhi imali. Yes, ubesebenza engayikhokhi imali. Emva kalokho uyazi ukuthi wamlimaza ngeayina ngithi. Ngiyazi bhuti. Sasixabana nalapho bhuti kwanza kathathi niqabana uyena nje waqala bangishaqala uyena oqaba ngishaya ngenze njani kwamele yenze njani ngoba ugolozela ungafuna unginika imali yami wena usingenze njani sasikupho isidingo sokuthi uzungishise ngeayina sasikupho ngiyisebenzisa ngiyayifuna ke bandla shema yami uzothola nini ngoba ngiyayifuna futhi mase ngithola umsebenzi ngoba ngawutholi ngoba kuthiwa wena isigroovane manje hayi vele groove hamba amaphathi abalekile kunemali zabantu angazi ke ngiyayifuna ke mina imali yami yakho uzoyithola mhla sulethe kanti nje ufuna ukubona ukuthi uzoyenza kanjani ngifuna ukubona uzoyenza kanjani emaphathini okay nangu sesisabele inqamuli wayenza yalo lento into mana uzokhuluma nawe wathi dadewethu sesingahamba lalela yabona kusenze into yalulayo so right manje angithi usehlulekile ukukhokha angithi phela uzoyithola mase khona imali yami leyo uzohamba namangqondo ke la uye bafaneni uye embhengweni bekubona ukuthi unje improven ngithola ngithola amasimba wena ngithola amasimba azuyithole lento yakho kucela uzuyithole kodwa ngizile ukuzola nawe ngithola mina ngizokhuluma nawe kodwa wena ulanathi ngiyangixhaphaza wena ngiyangixhaphaza ngijwayela kabi sengibalishona ke manje